Kanza kwethu namhlanje 08 April 2024 icala lokubulawa ka-AKA kanye ke nomngani wakhe uTebelo Tips liqhubekile enkantolo lapho khona ke abasolwa bebekade ke beyiphendulela kulolo phenyo olalukade ke lenziwe uDetective Pillay. Ngiyacela ukuthi nje ngikwamukele mangabe uyaqala ukufika ungenze iqiniso ucofa subscribe ulike bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Soqala nje ngoLindo Kuhle wakaNdimande umsolwa number 5 utheke yena ucela ukuthi alungise statement sakhe kade senze ngesonto elidlule wathi akali ukuthi wathola 133,000 kodwa u200,000 wayekhokhelwa ke uyena umzi wethemba kwaGwabini ukuthi uyamshayelela imoto zakhe uma ngabe kukhona la afuna ukuya khona emhambisa nje amabanga amade waseke esemholela ke 133,000 ngezathu sokuthi ke kuye kwadlula ke isikhathi eside nezinye inyanga ezeqa lapho khona engamkhokheli njengamanje ke ubekade ke semkhokhela wasethi 3,000 lo extra wayenikezwa uyena futhi umzi wethemba kwaGwabini ukuthi thatha le mali uhambe uyothenga inkomo bese uyahamba uyifuya ke laphana emzini wakho lezo inkomo zothi mayikhula elokhu izalana bese ke silokhu ke sidayisa ilokho nje kuphela abekade ke efuna ukusho nabefuna ukugcizelela ku statement sakhe esokuthi ke umsolwa number 1 lo mbona la emva kwami uLindo Kuhle Thabane Mkhwanazi naye ke indaba yalesika sakhe esingaka isuse nje ukukhulu khuluma nje bethi abantu hawu lesika esingaka engabe ngempela ithini ke into yaso ngokumbuza nje ukuthi ke uLindo Kuhle yena lo mbona la emva kwami njengoba nje ngaphandle uphume futhi ngebail yakwelinye icala leMether ayikade ke esoleka kulona amaphoyisa ke yena uveze ukuthi njengoba eboshiwe nje uboshelwe ukuthi wabonakala kwivideo ephethe isibhamu amaphoyisa ke asithi lesibhamu asiphethe asikho emthethweni ngakho ke eboshiwe uthi cha yena uyayichitha ke lo ndaba uthi leso sibhamu esiphethe sasingekho emthethweni uthi leso sibhamu sasemthethweni futhi esenkampani yama security akayisebenzelayo bese ke siza kuzenzele uLindani wakaNdimande amaphoyisa ke aveza ukuthi ke wakwaboshwa 15 years kwi statement sakhe ke namhlanje uvezile ukuthi cha amaphoyisa namanga wagwetshwa 15 years kodwa lokhuzana isigwebo sakhe sehlisela ku 10 years nawo lo 10 years wawuhlala wawuqeda wonke ejele njengamanje akasenalo nje icala kufanele ngabe uhleli ngaphandle akazazi ukuthi uboshelweni uthi njengoba ela amaphoyisa aqamba amanga methi ke akashawanga uthi wabhekana ke neassault enkathi ke eze ke eboshwa ngakho ke uthi akazazi nanokuthi uhlangana kanjani naleli cala ngokwakhe kufanele ngabe nje uhlele ekhaya nomndeni wakhe bese ke siza ke kumzi wethemba kwaGwabini umsolwa number 4 lona osola ngokuthi ke ungqondongqondo lo baba lo umbona lapha ke emva kwami uyabona ke lensizwa ke uyena umuntu ngempela ofike wayishubisa ngempela ke lapha enkantolo mangabe sekufundwa ke statement sakhe ngeke ngamuza ukuthi cha uyena ke akabhekene nabameli lababanye akabhekene nje namaphoyisa akabhekene no Detective Pillay ubhekene ke nombuso ngqo ubhekene ke ne state ngqo imibuzo yakhe yonke ibibhekene ke ne state ngqo ukuthi kungani bengakwenzi lokho kungani bengakwenzi lokho kahle kahle ube challenger istate into nje akade ke ba challenge ngayo ekakhulukazi mhlambe lo mbuzo ubuze ka u5 mangaphosisi ethi kungani umfundo wakaGcaba engaboshiwe ubethi nje kungani umfundo wakaGcaba engaboshiwe mangabe ukuthi lo 800,000 akawuthola uvela kuyena kusolakala ngathi wawukathi ukhokhela ukuthi benze lo msebenzi pho kungani umfundo wakaGcaba engaboshiwe belokho nje babuze lo mbuzo wabesethi yena uyayazi impendulo ukuthi ubufakazi obugcwele abukho so izathu sokuthi beze bembophe asikho ngalendlela naye njengoba engaphakathi izathu sokuthi aboshwe asikho uthi u800,000 lo akade uthola njengoba ubhaliwe ukuthi ke it's for consultation lo 800,000 njengoba kade uthola nje wawe consultation ayikade ke yenze naye ke umfundo nayo ke inkampani yakhe umfundo wakaGcaba njengoba naye ethi ukhona emabhizinisini asezimayini ubeke esethi ke istate okanye ngithi nje umbuso uyahluleka ukuveza ukuthi kungani yena ebezofuna ukuthi abulale uLokhuzana aka kanye nomngani wakhe uTips istate siyahluleka ukuveza ukuthi kungani uGcaba ebezofuna ukuthi ke kubulawe aka kanye ke nomngani wakhe uTips ubeke sebaphendula kathi njengoba nje engaboshiwe umfo kaGcaba ingoba bayasukelwa bona bonke abazona inkabi bayasukelwa akufanele ngabe bala ngaphakathi indida ke ngomfo kaGwabini ukuthi ke yena kahle kule statement sakhe njengoba athe senza nje ubekade esekhulumela bonke lababanye ke abasolwa kodwa ke uzoyizwela nawe mangilokhu ngiqhubeka nayo indaba siqhubeka ke nayo le ndaba ke umfo kaGwabini uqhubeke wathi ke njengoba uDetective Pillay eveze ukuthi mina ngangikade ngiselunganeni ngangikade ngise airport ngilandela uAKA ngeBMW eligrey uyakholelwa ukuthi ke ikhona ivideo ezomveza yena ekulelo BMW eligrey uthi airport indawo enkulu kabi futhi indawo ke egadwe kakhulu ngakho kusho ukuthi ama camera khona uyathemba ukuthi ke izovela ke
ivideo lapho khona yena ebonakala ekuleli BMW eligrey okwelakhe elandela uAKA. Utheke futhi ke njengoba uDetective Pillay ethi nje yena wayekhona lapha e-airport esebenzisa icard lakhe i-virtual card yakhe, uhlulekile uDetective Pillay ukusesha aphinde futhi akhombisa inkantolo ukuthi icard lakhe le virtual alisetshenziswa uyena kuphela. Unkosikazi wakhe unalo, kanti ke futhi nelokhuzana nabantu abasebenza nabo ama colleagues akhe nawo futhi analo lelo card akalisebenzisayo. Uthi ke njengoba uDetective Pillay ethi wasebenzisa leli card ukukhokhela iparking lapha e-airport, cha akunjalo. uDetective Pillay uzama ukuthi aphine yena noma uzama ukuhlanganisa ama-dots naye ukuthi naye abe umsolwa kuleli cala ekubeni engahlangani nje isidalo naye. Njengoba ke kusoleka lezi moto nje ezimbili ke VW nale BMW kulokhu nje kusola ukuthi bebonakala ke kulesigameko, uthi akaphiki yena ukuthi unayo iVW iPolo VW egrey, akaphiki futhi ukuthi unayo iBMW egrey futhi nayo. Uphinde waveza ukuthi ke njengoba uDetective Pillay ethe mina ngoba uDetective Pillay ethe mina ngathi akulahlwe ilokhuzana, akulahlwe iBMW, uthi izathu sokuthi athi ayidisposwe wayengasho ngoba nakhe zama ukufihla ubufakazi yini, kwakade kuyizathu zakhe nje iseceleni. Phinde wathi ke njengoba kuthiwa nje yena wayekade ke elapha ya ngoba kuthiwa yena wayekade eku-Florida kanye ke futhi ke nomsolwa number 5, kungani pho uDetective Pillay engavezi ukuthi ke kuphi exactly ngoba nje uFlorida umkhulu kangaka, kungani engavezi ukuthi waye 5 meters away from AKA, waye 100 meters away from AKA, or waye 1000 meters away from AKA, kungani engavezi exactly lapho ke ayikade ekhona. Njengoba ke amaphoyisa aveza ukuthi ke mhla ka-11 February 2023 abasolwa number 1 no number 2 no number 3 babekade benaye uMziwethemba kwaGwabini emzini wakhe. uMziwethemba uyihlabe wayichitha le wathi nje chu angikwazi mina lokho, ngangisemzini wami impela kodwa angikhumbuli ke nginalabo abanye abasolwa ngalolo suku. Phinde ke kwavela ke nokuthi ke insizwa le inesithembu ke inamakhosikazi ababili, vezile ukuthi omunye uyafunda bese kuthi ke omunye ke uhlele ekhaya njengamanje. Ngamafuphi nje sengiyivala ke indaba kaMziwethemba kwaGwabini, uthe akaphiki ukuthi khona 800,000 akawuthola uvela le kwaGcaba kumfundo wakaGcaba, kodwa uthi lo 800,000 wawukade ke uwe consultation kanye ke nenkampani iBright Circle. Wabe esethi futhi akaphiki futhi ukuthi wakhokhela lezi insizwa ke ezinye zazo imali, kodwa uthi lezo imali zayiqondene ke nomsebenzi. Wabe sethi ke akanayo imoto yokubulala uAKA nomngani wakhe, uthi nje izathu sokuthi abulala uAKA nomngani wakhe akanaso ngisho nanesincane. Uapplicant ke number 1 wayekade ke futhi ke eshadelwa, kushuthi ke ingakho amnikeza imali lo 3,000, uthi ke wawukade ungowesipheko. Wabeke sethi ke unazo yena ibhamu, akaphiki, zikhona emzini wakhe zikwi mangabe nje befuna ukuyibona akanankinga, futhi ke akekho umuntu amnqabelayo, bengahamba bebheka ke lezo bhamu. Into nje yabegcizelela kakhulu ube challenger istate ngobufakazi abanabo, bethi ke lobufakazi obusemafonini abanele futhi ke abugculisi abunalo neqiniso, ubufakazi bamafoni nobufakazi bama banks account. Bethi yena ufuna ukubona ama video, waphinde futhi wabuza wagcizelela ukuthi kungani engaboshiwe umfundo wakaGcaba. Inkantolo ke ibisithatha isinqumo ke sokuthi chu icala ke lizophinde futhi lihlehlela umhla ka2 waka May 2024. Kushuthi nje lezi insizwa iwinter ngiyacabanga ukuthi zoziqede zihlele ngaphakathi ke esitokisini. Icabanga ke ngoba kusathethwa udaba lwebail, ngeze ukuthi lo bail bengayitholi, kodwa ke umbuso unokwesaba ukuthi ke lezi insizwa bangathiwa zethola ibail zingase ke ibaleke noma ingase ke zinyamalale. Icala lizoqhubeka mhla ka2 ka May 2024. Ngiyacela ukuthi ungcofa subscribe bese ke sidibana kwivideo elandelayo. Ungakhohlwa ukuphawula kulolu daba, ngingathanda ukuzwa ukuphawula kwakho.